Balaleli bomsakazo iACR FM. Umsakazo iACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi ukube ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sesine. Kodwa ngosami lo cele benginike wona uyozwa umkhala ngosami ngibolele mntana abantu akukho engingakwenza nami. Kodwa ngosami ngichithi igazi elingenacala. Usikhulu mfana wami. Ubuhlulwa yini ukwenza emlula kangaka? Njengamanje thatha lelo khamba ebese umbuza lonke lelo gazi lapho phakathi uze ungalinga umfimeze uliphuze uqedwe maphumuli ungaqinezi. Ebese uthatha lowo bhotsi wangasenyaweni lesomncele ebese yaludha lunjalo mfana wami. Emva kwalokho bese ukhipha indlebe yona osebenza ngayo njalo uchaza ifake ekhikhini. Skolo mfana wami. Baba wami ngiyakuzwa konke okushoyo. Ngizokwenza njengoba ushilo baba wami. Ngiyabonga. Akubonga hamba lapha. Madoda. Namhlanje sangishaya ke isikhathi. Kanti ngijwayele ukusheshe ngithuke kahle ngilungise uma ngisabathini. Buka nje manje sengihamba ngiyaphuthuma. Kodwa Nkosi yami. Ngijwayele ukuphuma seku-8 la ekhaya. Habe ngiphakamisa inyawo. Kaze ngizokwazi ukuthi ngifike nenkonzo ingakabizwa. Kaze uNkulunkulu namhlanje uzosinikeza muphi umuntu ozosipha amazwi. Kodwa sesikubonakala phambili. Phela into kaNkulunkulu iyayihlelela yona. Ayizokuhlelwa umuntu. Kodwa Nkosi yami. Akeke ngiqhubeke ngiphuthume ngihambe ngizofika lenkonzo ingakabizwa. Kodwa yazi ngizizwa kahle. Ngizwa negazi liyangishiya. Kazi kubonakelephi namhlanje ngami? Angangathola kahle ukuthi kwenzakalani usuku olungaka. Madoda. Hey, hodot. Mana lapha. Mfana, uthi mana. Into emthetho usungimbiza ngesankahlo kangaka. Sekwenze njani? Hodot, angithi ngumdalifa. Yebo kunjalo. Yebo lokhu ngibuza eminingi. Ngene emotweni. Kodwa mntaka mkhulu usuthatha ngenkonzweni kodwa Nkosi yami sekwenze njani sengoneni? Ngalokho ngibuza imibuzo eminingi. Angithi uyazazi wena wenzeni? Uyazazi wenzeni usuku langa lesihlanu liphelile. Ngalokho ngibuza imibuzo eminingi. Asami ngene emotweni. Madoda. Selokhu ngaboshwa nje mina lapha. Akukho kwenzakalayo ngami. Angazi ngibingelele ngishimanti. Kuthulekile nje. Kanti kwenzakalani ngempela? Kodwa Nkosi yami, uthi ngiseyoke ngiphume kodwa lapha. Ngoba ngazi nanokuthi ngiboshelweni. Bheka nje ngangiphume ekhaya ngiyele enkonzweni kodwa namhlanje ngilele kulendle eminyama engangifanele nokungifanele. Kodwa Nkosi, uzongikhumbule. Konke kwaziwa uwe Nkosi. Sekuze kwaphela ngisho inyanga ezine badla lapha ejele. Kodwa madoda. Hayi, kuyobonakala sekubonakala. Siyasibamba ke esanamuhla ethamelani esilandelayo ngokuzayo.